Akabonga uJesu. Akabonga ozobuya. Phambi kwenu bazalwane umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyakholwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya bazalwane. Lona lodwa ke bazalwane. Haleluya. Jesu wayisiza impilo yami egameni elinamandla. Ngisemusha ngibanjwe istage. Haleluya. Sabantu abasha kabonga zobuya. Ngiyakhumbula nje bazalwane kafushane nje ngaphandle kokuchitha isikhathi. Haleluya. Ngeke ngifakaze ngoba nami ngiqhamuka emndenini okholwayo. Haleluya bazalwane. Kodwa uJesu wangisiza nje nami ngidwanguze ehlane. Haleluya. Akabonga uJesu. Zakho ngiyambonga nje nantambama bazalwane wayenzela umusa impilo yami kakhulu. Kwakukubi. Haleluya. Kwakukubi kakhulu. Haleluya bazalwane. Noma ngabe ke egameni lika Jesu ngalesiya sikhathi brother Sandile nganginalento yokuthi konke engangikwenza kwakukuhle ngabonga uJesu kanti angazi ukuthi lokho engikwenzayo. Haleluya bazalwane, khona phezu konke ongathokozi ngakho. Haleluya, akabonga uJesu. Haleluya bazalwane, ngoba mangabe wenza phambili nokwentando kaNkulunkulu, yena uNkulunkulu akathokozi ngawe. Amen. Haleluya. Uma ngabe nje udla isono uNkulunkulu akathokozi ngawe. So ngifuca ngesikhathi la khona nami ngisidla isono futhi ngibona konke kukuhle akabonga uJesu. Kanti angazi ukuthi lo phezu konke akathokozi ngami. Haleluya bazalwane. Konke engangikwenza kwakungijabulisa ngijabulisa inyama kodwa umoya ongaphakathi ngangambufile. Haleluya. Angihamba kunomoya ofile. Akabonga uJesu. Kodwa mhla ufika uJesu kuyami impilo yakho ninga umoya wami ongaphakathi nomphefumulo wami owathola khona ilungelo lokuthi ukwazi ukuphila. Haleluya. Akabonga uJesu. Ngoba ngabe uhamba ungenayo uJesu, yazi ukuthi uhamba noma ngabe uyaphila ngokwenyama kodwa kwelikamoya ufile. Haleluya. Uhamba ufile. Ungaphila ngokwenyama ukwenza okwenziwa abantu kodwa ufile ngokwenyama. Ngokamoya. Haleluya bazalwane. And mangabe ufa futhi angeke uzubona noNkulunkulu ophilayo. Akabonga uJesu. Haleluya. No uzobonana naye. Kodwa kuzohluka ngoba ubonana naye, uzobonana naye nje kwahlulela. Kokwenzile usaphila phansi komthunzi welanga. Haleluya. Noma ilanga lokuqala futhi lokugcina uyobonana ngalo noNkulunkulu. Haleluya. Lapho uyobe usuwahlulela khona ngayo yonke imisebenzi yakho oyenzile usaphila phansi komthunzi welanga. Ukuthi uphile kanjani. Haleluya. Amen. And kuwesi uma ngabe usuke walizwa izwi likaNkulunkulu lishunyayelwa. Lafinyelela enhliziyweni yakho layihlaba inhliziyo yakho kodwa inhliziyo yakho wayenza lukhuni. Amen. Amen. Abonga uJesu. Awungalokhu uyowahlulelwa ngakho. Ubuza ukuthi sewuzwile wenza kanjani. Amen. Sewuzwile wenza kanjani. Ungifica uJesu bazalwane ngiyaphema. Haleluya. Ngangibhema insangu ngibhema ogwayi. Haleluya bazalwane. Uma ngithanda ukuthenga utshwala ngela ngeke ngithanda ngalokhu ukuthenga ngiphuze ngangiphuza ngabonga uJesu. Kodwa into eyayingithumbe kakhulu ngangithunjwe insangu. Amen. Ngithunjwa abantu besifazane. Engakade ngibathanda ngibaqambela amanga ngibakhohlisa. Amen. Ngingena Jesu. Haleluya. Amen. Mathembisa uthando olungekho akabonga uJesu. Ngithi ngiyabathanda ngiyabathanda qamba mama. Haleluya. Amen. Kodwa uJesu mhla efika kuyami impilo wasusa inqubo yayivala amehlami wangenza ngabona ukuthi endlela engihamba ngayo uNkulunkulu oyingcwele akathokozi ngayo. Haleluya. Wayesiza uJesu impilo yami bazongahlukanisa nazo zonke lezo zinto. Sase usisitha sasingithumbile. Sibambile impilo yami sayibamba sayithumbela kulezo zinto. Amen. Athi wabhala kahle kunendlela ebukeka inhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo siwukufa. Amen. Isiphetho sayo singukufa. Haleluya. Ozothi mangabe ufika sokuthi ufa ufike siyolahla. Amen. Kunzima uma usulazi iqiniso. Amen. Kunzima uma usulazi. Washunyezwa kodwa inhliziyo yakho wayenza lukhuni. Amen. Ungcono lo ongazi. Kodwa wena osuwazi washunyezwa. But kodwa noma usushunyezwe kodwa uphenduke. Haleluya. Abonga uJesu. Mawufa ucabanga ukuthi mabufa uzofumana noNkulunkulu ophila ngeke uzokwenzeke lokho. Amen. Ngoba sobonana nabahlali nabantu abenza intando yakhe besaphila emhlabeni. Not abantu abangazange benze intando yakhe besaphila. Yeah. Akabonga uJesu. Haleluya. Ngabe wena uyayenza intando kaNkulunkulu phezu konke. Uyathokoza yini ngawe esezulwini. Haleluya. Noma mangabe kupheka uyayisola. Kwewathi isikhathi lakho uJesu. Eyisola ukuthi wamfelela lo muntu. Amen bazalwane. Ngenxa yokuthi umuntu esemfelile uJesu but inhliziyo yakhe wayenza lukhulu wangafuna ukuphenduka. Amen. Ngakho uNkulunkulu mayingcwele uyathokoza ingawe esezulwini. Haleluya. Ngalezi indlela zakho oyihambayo, uNkulunkulu mayingcwele uyathokoza ingawe. Haleluya. Akabonga uJesu. Amen. Angishumayeli bazalwane kodwa nje ufakaza amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Oh athi mangabe fika empilweni yami ngiyinsizwa ngimusha wasiza impilo yami. Kwase kuvale kuzipha. Haleluya bazalwane. Oh ngathi uvulekile akabonga uJesu. Angisahambe nguvula noma ngabe yikuphi akabonga uzobuya. uJesu wangisiza uvaliwe uvalwe uye. Valiwe. Valiwe. Haleluya. Angisho noma ngipha ngoba bazalwane kuphela kodwa noma sengingedwa egameni likaJesu akekho wesifazane engimgijimisayo. Haleluya. Akubonga uJesu. Ah, uyesabela. Akekho engimgijimisa ifike ebandleni kaNkulunkulu ophilayo. Yeah. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Akekho engimgijimisayo. Amen. Haleluya. Namanje semvuselele nje akekho uma ngabe ngiphuma emvuselelweni sengimbonile ngithi uma ngabe ngiphuma sengizophuma ngekhona ngicashe nje ebese ngimlandelela ngamuva kabonga uJesu. Kodwa ngizophuma ngiphindele kwamashu ngihlukene nesono sabantu besifazane. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngizophuma ngihlukene naso. Njalo uJesu angisiza. Namanje sangisiza. Hlenge insizwa akabonga uJesu. Akabonga uJesu. Angiyisoli. Akabonga uzobuya. Angiyisoli. Yeah. Ngoba uJesu angisiza. Mnandi. Haleluya. Oh. Ukuba ngase ngangisize bangabe soze ngabe sengadlala ngabe emhlabeni wonke nje. Ah. Amen. Amen. Ngabathembisa izulu nomhlaba kodwa ngeke ngikwazi ukufeza ukuba ngibanikeze lona. Haleluya bazalwane. Kodwa ngibonga uJesu wafika kuyami impilo. Wasusa inkungu emehlweni ami. Wangenza ngabona ukuthi indlela engihamba ngayo ukhuluma ingcwele kathokozi ngayo. Amen. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wayesiza impilo yami. Ngisuka kwamashu bazalwane egameni elinamandla. Haleluya. Endaweni edeleleke ngendlela eyisimanga. Haleluya. Abanye bake bathi ayikho ke into noma akekho umuntu ophilayo noma osindisiwe ongakwazi ukuthi akhulele kuleya ndawo abe segameni likaJesu asizakale ngokuphelela ahlukane nesono. Amen. Ngoba indawo eyaziwa kahle ukuthi indawo ebheda ngendlela eyisimanga. Haleluya. Akabonga uJesu. Kodwa mina ngufakazi. Haleluya. Ngokuthi mangabe uthola uJesu lokhu uyena yena uyakwazi ukusiza impilo yensizwa, insizwa ihlale ngensizwa. Amen. Kuwa angabi nandaba ukuthi ukhulele kuphi, indawo okhulele kuyona indawo ebhede kangakanani, kodwa akwazi ukuqoqa insizwa, qoqa isimilo sayo. Amen. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu. Ngimbonga nangokusola bazalwane endleleni yonke. Haleluya. Sisuka nje kwamashu egameni likaJesu eThekwini. Siza ngapha nabazalwane besihamba nabo akabonga uJesu. Sihambe kahle kakhulu uNkulunkulu umoya ingcwele ubekade nathi kakhulu. Haleluya. Ebekile isandla sakhe sifikile bazalwane siyaphila. Asikhani ngalutho akabonga uJesu. Amen. Haleluya bazalwane. Akukuningi bazalwane ngifisa ukuthi ukuthi ukudlulisa lokho besenhlizweni yami ukuthi ngibonge uNkulunkulu ngamandla akhe. Haleluya bazalwane. Akusiyo ukwazi onamandla okwenza konke lokho kodwa uNkulunkulu umoya ingcwele owasiza impilo yami uyena onamandla phezu kwempilo yami. Haleluya bazalwane. Anginawo amandla okwenza konke lokho mina. Kwama ngathiwa manje ususa uNkulunkulu umoya ingcwele phakathi kwami ususa uJesu. Haleluya. Kuzovela amahlazo akabonga uJesu. Kuzovela amahlazo. Kodwa ngoba ukimi yena ngaphakathi ungenzisa le yakhe intando efunwa uye. Haleluya. Akabonga uJesu. Akabonga uzobuya. Amen bazalwane. Ngiyacela nje siqhubeke bazalwane inhlelo zethu egameni likaJesu. Ukuze ngingemoshe isikhathi ngoba ithanda ukuba ningana. Haleluya bazalwane. Ngosezwa inkosi. Haleluya. Ningana nje kafushane. Akabonga uJesu egameni elinamandla. Wozani sihambe siye Siyobona amaxeba esandleni sakhe. Wozani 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 sihambe siye yebo siyobona Wozani sihambe Amen. Hallelujah. Amen. Egameni lika Jesu. Sicela obaba egameni lika Jesu. Hallelujah. Eh egameni linamandla bazozobingelela. Eh basazise bazalwane ukuthi bahambe kanjani. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Okuningi nje ubingelela abazalwane ebese beveza ukuthi bahambe kanjani. Hallelujah bazalwane. Egameni lika Jesu ngizocela uma bekhona baba basondele.